Wahlula. Ingakho uJoshua nje wahamba kahle ngoba wabona ukuhamba nalaba bantu. Wafa mina la. Angisamboni noMose. uNkulunkulu ungitshela ukuthi uMose sengimthathile. Qhubeka nalaba bantu. Kanti kiwaphi mawona? Wabathiwa singami. Singami. Nami angifuni ngami bazalwane. Angifuni ukushaya uNkulunkulu ngenxa yenu nje. Kungcono ngilikhuluma iqiniso. Kube ukuthi abantu ngoba vele lento ongalalela ayiqali ngami. Ayiqali ngani nje osecwana kamthinti ikhanda ude. Thinta ikhanda lakho. Thanda kuqali ngathi kanti ungalaleli. Hey bazalwane. Lento bazalwane. Sasizothandaza. Sasimuka ngithi akukhulume lamazwi. Ukuthi lisakhona ithuba lokuthi ungabanjwa isandla. Njengoba kade sikhulumisa ukuthi isandla sengakubamba. Bathumela isandla. Thi ngokuphathwa ezakhe izandla ekhaya ngale usengaphathwa mtshele thanda usengaphathwa yeka ukuyiphathela usengaphathwa.